umkhaya siyafuneka kuphela isifundazwe lesi niyalwa nibanga abantu bakababa nibanga abantu bami awu madoda oya vele nivula ikhwaya lapho ekatheni wele javula ikhwaya ngeke futhi uyabona phela seniqala ungenwa ubugagu phela bomntwana ophinda angene manje Sobashaya. Hayi manje uTuli yena ecula kanjani bayicula phela into engezwakali kanjena eyilanda phansi emaklasini ezikole kokuphethizwa khona amakhwaya gubi siyaya oh noma gubi hayi niyazingela bafana niyazingela kubi niyazingela kodwa uyinaye kahle iqiniso okuthisha wafundiswa amakhwaya esikoleni isayilanda lapho angiqali ngokumuzwa ecula nje akaze ngimuzwe nimebiza ingoma yesonto